nabadala besonto nakha kanjani egcekeni lomuntu ngoba manje umntwana useshonele akho proof akho lutho ukuthi nakho yebo ngiyayibona indlu kodwa isegcekeni lami ngeke ngize ngivume ukuthi kuzokhonzelwa la egcekeni lami mina akho sonto abazosonta la egcekeni lami kona ke nje ukuthi nathenga ngamalini kuyena umntwana ngoba angazi imali mina. Hayi sasesisimnikezile emtemweni wekhuzana wemakhwele Manzuza imali umntwana ngoba sasesimnikezile phela u40,000 sokusele manje u10,000 nako ke nalo mntwana ke sithola masibheka nempilo yakhe ke mntakwethu ke manje uyagula phela umntwana naku uzufika wena umthathu umntwana uya khona emakhaya uma sowufika wena manje somfihlile lo mntanakho sofika ngeseheshe Hayi ngeke ke bantakwethu uye kuze kulonke ngeke nje kuze kulonke awukwazi nje ukuthi ningazokha nibadala nibangaka nizokha endaweni hayibo indawo yami nakakipitha ididi ngikhombisa indawo le eyami akutheni kwaseqala sibeka awungeke makhelwane awungeke makhelwane manje uthi abantu basonto labasibathini sibathini abantu basonto indonga zenu ke kuphela niphume nazo hayi la igcekeni imali yethu ke ibulisa imali yethu hayi asiseli ukuzolwa lana mama sithi solungisa mam hayi kodwa sathi uyena lo makhelwane hayi mama Manzuza ngeke Manzuza hayi Manzuza ibheke lawe lonto ibheke lonto Manzuza kodwa uyazi mama uyakhala la uthi isonto wayithenga indawo kwakunomjondolo kuhlala umfana wakho mama ngicabanga ukuthi wawungeke ungabi nalo ulwazi umfana wakho beqala nje belungisa indaba besonta wawunalo ulwazi ukuthi kuyasontwa lapha yebo wawuthi kusontwa ngayiphi indlela kuvunyelwe nengane babekelani-ke ngaleso sikhathi ukuthi babeke umjondolo into abazokwazi ukuthi bayithathe bayisuse babakha ihholo elikhulu bakha indonga bazakha kabani umfana akakho umntwana onamandla abazali besaphila wena mama ufuna usitsheja wazi lutho ngokuthi umfana wakho wadayisa indawo angazi lutho abantu abamangazi ngisho isent ibona abaziyo lababasho abawoma bakhe hayi ngeke baba wakhe hayi ngeke usibone ngokumntana ephilayo ngenzi lutho la kwami ebephila umntana kusonta naye bengeke umntwana sonte kanti umntwana lona obhedayo ebephila umntana khona eqiniso wena enjalo nina ke nani futhi beningaphili ngoba nakho nikwazile ukuthi nizokwakha ngaphandle kwemfumo nanifanele nithi sicelo silandela uma wakho ukuze senze yonke into right unenkinga wena unenkinga hayi unenkinga nizohlanya phela nini hayi ngeke kanjani mama wena uthi ushaya phansi ngonyaka hayi usandwa siyaphambili nawe hayi siyaphambili nawe siyaphambili nawe senesikhathi esingakanani mama nirenta kule ndawo lokho lilithina nesonto kule sonto nesikhathi esingakanani mntanami iminyaka inkosi iminyaka ngoba umama ehlele emakhaya bese ehlele emakhaya besolima sisontela ezikoleni thela umntwana kube kwa esitshelele ukuthi hayibo nanga uthe uma wakhe akanankinga na angasidayisela le ndawo kusana ngabi nankinga kodwa mama uyabona ukuthi iphutha labakhona etheni nithi nithenga indawo nibeningasayini indawo hayi mntanami ke kuphela awusizothini ngoba phela naku nje siyasonta thina siyazi ukuthi samakholwa sihlanisa imali hayi isigebengu lo mama indawo eyami mina ngizisa isigebengu i-title deed yalomuzi ibiza mina abanamaphepha bona uyithatha le mali Manzuza ibona babegebenga ingane abathi ngelinye ilanga ngangiyofika mina kwamuzi wami usungaphansi kwabo ngeke igebengu zabantu laba basontayo phela amakholwa ave igebengu hayi ngeke uzobe isigebengu njengekholo hayibo ingoba ungasonto wena khohlwa ke sithandwa sami sonke kahle hayi ngeke Manzuza ngeke Ngayombiza abafundisi bakho noma uye police station usigebengu wena ithi mina hlala phansi mama ukuze silungise sigebengu ngeke kusahlaleki mntanami kusahlaleki ngeke ulo mama lona kanti habe nakho uzodlala abantu mntanami mangabe ushiya ingane uhlale emafamu bese abantu bezothatha advantage imali bekunikeza mntanami bakhona kodwa ufakazi ke wena ukuthi wawukhokha besonto mntanami bakhona bathini bona udaba maselunje